Izakhamuzi zempongose enkandla enyakatho esifundazwe KwaZulu-Natal zithi le ndawo isikwampunzi edlemini ngenxa yokungabi khona kwesiteshi samaphoyisa nesekwasala nje izindonga nje kanti bathi kuba nephoyisa elilodwa kwezinye izikhathi akukho nemoto yawo. Kumanje abakwazi ukubika ngezigameko zobugebengu endaweni. Uma uke walifica lelo phoyisa elilodwa uzobika ngesigameko nalo lizothumela ucallback ngocingo esiteshini samaphoyisa eKhombe. Kuyimabe lifonela kanti lokhu kwenza impilo ibe nzima kulezakhamuzi. Sizizwa silahliwe endaweni yakithi enomphakathi omningi kodwa ongenayo ipolice station. Asineme ngempela ngendlela ipolice station ngakithi engasisize ngakhona. Siyacela nje uhulumeni angenelele, isimo sithanda ukuba sibi kakhulu. Ipolice station ayisasebenzi, abantu bayidinga ipolice station abalutholi usizo. Uma uzofuna ukugxivizelwa lapha abakwazi ukukusiza nakhona kunephepha elilodwa le-affidavit nalo kumele wenze ikhophi yalo kuqala bese ulibuyisela lapha. Ingane yami se-UJ idinga izinto ezicertifyiwe zamakhophi ziyadingeka esikoleni sazo njengamanje kuyaphuthuma njengamanje ithe mayisingifonela ngayoyiza ukuthi sishone phansi umoya wayo ngoba ungase esikoleni phela ikhishwe manje ikhishelwa nje into ezincane ngabe zenzekile ngasikena ngasihambisa. Lesi siteshi samaphoyisa kumele ngaba sisiza izakhamuzi ezicela ezinkulungwaneni ezingama-50 ngoba kunezigodi ezahlukene okuyiyona Imfongosi, Esihosheni, Inhloshane, nakwaDina nezinye. Isikole esidume ngokukhiqiza imiphumela kaMatric emihle esifundazweni iBizimali Secondary kanye neNgono Secondary, othishanhloko bazo bathi lokhu kunomthelela ongemuhle njengoba iBizimali nje iyodwa inabafundi ababalelwa ezinkulungwaneni ezimbili namakhulu amahlanu. Kunababona izingane zesikole mhlambe kunjengeintombi ezingadlwengulwa ama-attempted rape abakhona. Kube likhuni kodwa ngisho ukuthi uzoqala lapho ugcinephi ngoba kukude eKhombe la ngaze siyobika khona. Thina kulezi izikole zala isemakhaya senze isiqiniseko ukuthi ngaso sonke isikhathi sinikeza okuthe xaxa ngokuthi sibe nesikhathi esengeziwe. Sisebenza ngisho ebusuku kusukela more especially kusukela ngabo 6 kuze kuyoshaya 10. Manje sekugcina kusikhinyabeza kulokho ngoba noma ngabe kuthiwa sifuna ukusebenza ngendlela esifuna ukusebenza ngayo asisakwazi ukwenza kahle ngoba kufanele siphela sibheke nokuphepha kwabantwana. NgoLwesihlanu sacela uhlangothi lamaphoyisa uKhenela Nensibunda samthumelela nale mibuzo kepha wagcina ethe uzobuyela kithi nomuntu ofanele ukuphendula imibuzo ngalolu daba namanje sisalindile.